Sithanda ukubingelelana zihlobo ezithandekayo, sisamukelana njalo kusifundo sethu salona leli viki. Sibonga uThixo osigcinileyo kwaze kwafika sona lesi sikhathi singabaphilileyo. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo, ngizanxusa izihlobo zami ukuthi balibingelele labo. Salibona hlobo ethandekayo, siyabonga uNkulunkulu osinike amathuba okufunda njalo isifundo. Okhulumayo ngumfundisi Mila Dube. Salibonani babukeli labalaleli, samukelana kusifundo salamhlanje. Okhulumayo nguRuben Ngwenya. Ngiyalibingelela abalaleli lababukeli ngegama lenkosi yethu Jesu. Okhulumayo nguMrs Nozinhle Mpofu. Sizakhuleka singakangeni esifundweni sanamhlanje. Asikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, siyabonga ngamathuba nje osihlelela wona ukubana sifunde ezwini lakho. Sinxusa ubukhona bukaMoya Engcwele ukubana asiphathise sikhule ekukwazini ngezifundo ezinjengazona lezi. Phathisa abalaleli, uphathise lababukeli, uphathise ngitsho lathi sonke ukubana silunge, silungele ukuza kwakho osokusondele kangaka. Ngelihle igama lenkosi yethu Jesu siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga hlobo zami. Siyaqhubeka ngesifundo sethu salona leli kota. Namhlanje kuleli viki sikusifundo sesikhombisa esithi sona umthandazo, umthandazo obambekayo. Umthandazo obambekayo. Kuviki elidlule ke sakhuluma ngomthandazo, ukuthi umthandazo uyini, lokukhangelelweyo ukuthi esingakwenza nxa sikhuleka, lokuthi kukhulekwa njani. Namhlanje kuleli viki esiza kukhangela ngokubambekayo esimele sikwenze nxa sikhuleka, ukuthi umthandazo ozwakalayo ngonjani. Zihlobo zami, uke ukhangele impilo yakho yomthandazo, ukhuleka kangaki, ukhuleka kutheni, ukhuleka njani, ukhuleka nsuku zonke yini, ungakenzi ulutho uyakhuleka na, kumbe siphathekile kangaka ngezangikhathazi zawona lo mhlaba size siswele isikhathi somthandazo. Ke sikhangele lapha indinyana yokwaziwa ngekhanda, amahubo ngu-62 ivesi ngu-8, bese sabelana lapha nxa siveza isifundo sethu ukuthi okusenza njalo singatholi amathuba omthandazo kungabe kuyikuyini vele Dube. Sike sincedisane ngoba abaningi bathi bayakholwa ngwenya umthandazo, kodwa kabawenzi into oyikholwayo ungayenzi. Bayakholwa ukuthi kulamandla, kodwa kanjani bakithi into elamandla yakhona abalamathuba layo. Mandlo, ngicela umbambele ihubo lika 62 ivesi ngu-8. Verse 8. Thembani kuye ngezikhathi zonke lina bantu, likhuphe konke okusenhlizweni zenu kuye, ngoba uNkulunkulu uyisiphephelo sethu. Thembe yena, sikhuphe konke. Kuyini singabe siyakuthola lapha la kusihloko sethu, ikakhulu sikhangele indaba yomthandazo? Isihloko sithi umthandazo obambekayo. Kutsho ukuthi kuyavuma lo munye ongabambekiyo. Kusiya ngendlela yomuntu okhuleka ukuthi ukhuleka njani. Siza kuthola phakathi kwesifundo futhi ukuthi eminye imthandazo iyabe imide, kodwa ke into eyiyo edingwayo ingaqanjwa. Lapho olobayo ivesi wazo ngekhanda uthi thembani kuyizikhathi zonke. Nxa kuthiwa umthandazo uyabambeka, ngenye indlela umuntu lo ukhuleka kuNkulunkulu omthembayo, elenkambo lonke ukuthi sakuthi ukhuluma lo muntu omkhangeleyo. Ngoba ukukhuleka ayisikho ukuthi ngiyakhona ngisiyacela kuphela. Kumele kulesikhathi sokuthi ngibonge, ngibabaze, ngidumise, ngicele. So nxa sikhuluma ngomthandazo obambekayo, ngikhuleka izikhathi zonke, ngoba lanxa ngiphakathi kokuhlupheka ngikholisa, ngiyakhuleka ngoba ngiyamthemba lo muntu lo engikhuluma laye, futhi ngiyakwazi ukuthi inhliziyo yami nxa ikuye kuyinjengokukhuluma laye nxa ngikhuleka. Yikho ngisithiwa ngikhuleka obambekayo, ngikhuluma lomngane wami. Obambekayo ngumuntu omthembayo. Ngweni into zokuthemba yazo uyazithanda lezo, uthi ukhuluma lo muntu omthembayo, isifuba sakho. Ungakhangela ivesi leyi, mbonani umugca wokuqala usewuthintile mbijana lapha mfundisi, ukuthi thembani kuye izikhathi zonke. Isisisekelo sethu ebudlelwaneni bethu loThixo, ukubana aluba ngikhulumisana laye, aluba ngibala umbhalo, ngiyakhula ekumazini. Bese ngikhula ekumethembeni izikhathi zonke. Kutsho ukuthi akula sikhathi engithi lokhu sokufuna abantu, ngoba ngithemba yini izikhathi zonke. Ngingamethemba ke izikhathi zonke ke sekuzaba lula ukuthi ngithululele konke kuye, ngoba uthembakele, ngiyamethemba, ngiyakwazi ukuthi aluba ulutho engitshele lona luvikelekile aluba lukuye kakhulu. Uyazi, ukwathinta indaba yabantu yangikhumbuza kwesinye isikhathi uyakunanzelele abantu bangaba lohlupho, ungaba ngumkhuhlane, baye kuNkulunkulu bakhuleke bakhuleke. Uyabona sebedanyele kumbe bathi abaphendulwanga, uzuzwe hayi lokhu ngokwabantu, sokufuna sokufuna abantu. So isukutsho ukuthi abantu balamandla kuloThixo. Angazi indlela esayisicabanga ngayo, ngumcabango nje ophonga ufika la mandlo. Kuyini ungasabela laphana? Mina nginanzelela ukuthi lapha ivesi le ihle isivezele ukuthi kumele senze uNkulunkulu abe ngumngani wethu oseduze kangaka. Okokuthi maforo nxa isifundo lesi siphela siyabe singakhangelelanga ukuthi kube lo mthandazo ongathi ubalwe ebhukwini. Ngoba okusenhliziyweni ngezinye izikhathi kuyatshintsha kusiya ngomumo. Lapha ngizwisisa ukuthi lapho ngithabile kumele khonokho ngiye kusa kuNkulunkulu ngomthandazo, lanxa izinto zingahambi kahle. Ngize ngicabanga umhlabelelo othi ngimtshele insizi zami, ukuthaba kwami lokungicasulayo, ebese sitsho lokho engingakwenza. So nxa umthandazo ubambeka, kutsho ukuthi usuku ngesuku uyajula, uya angazi ukuthi ngufake njani, ukuthi kuba le deeper Yeah, kulokho kukhulu deeper relationship, ubudlelwano obuzikileyo kangaka loNkulunkulu, ukuthi konke okumayelana lezimpilo zethu abekwazi ngcono ekutshelwa yithi, hatshi ngalokho ayikho khona ukuthi uNkulunkulu uyazi. So Uma ngimzwa kuhle uMandlo, akakuvumi ukuthi ngiyebala umthandazo, ukuthi ngiphiwe umthandazo obhaliweyo ngiwubale, ngoba isimo engikhuluma. Njalo. So kumele ukuthi mina ngikhulume okubhalwe enhliziyweni, okuphuma enhliziyweni, hhayi okubhalwe ngomunye umuntu bese ngikubala. Akusiwo umthandazo. Umthandazo uvela ngaphakathi. Ubale, ukhuluma lesithandwa sakho, ubuya ilento ebhaliweyo. Uthathe kaWhite, uthi yena lapha kubhuku ngu-Early Writings, uthi singakhula kuphela nxa sinatha kusivini kuvini leli eliphilayo, singahlukaniswe levini lona leli. Nxa singehlukaniswa levini le, asilampilo. Anti thina sizingadi, ngomthandazo senze njani? Siyamunya, siyanatha. So zihlobo ezithandekayo, akula mkrestu ongakhula engakhuleki, Hayi, akukho. ya, engabali ilizwi. Kuleli viki sigxila kakhulu kumthandazo. Sike sikhangele, uyazi ukuthi kuhambo lwethu akuhlali kumnandi. Hatshi. Ya, kwake kwalungiswa umgwaqo weMasvingo, kwakuthiwa Masvingo necarpet. Uyazi, kwakungani uyatshelela ukuyafika khona ngale. Impilo yesiKrestu ayiso Masvingo necarpet, akuhlali kunjalo. Ya, kule mqanso lemehlo. So kuyafika ngwenya lapho usemehlweni, phakathi kwenkinga, ungabe ufelwe, uyagula, usufuna uxotsha umsebenzi, kulobunzima thize. Sifuna ke sikhangele omunye umlingiswa lapha, u-Elijah, ukukhuleka uphakathi kwani bakithi? Kwenhlupho. Kohlupho, phakathi kwenkinga. Ya, sike silukhangele uhlupho luka-Elijah. Kanti kuthiwane lapha kuMakhosi akuqala ngu-16 ivesi ngu-33? Sike sikhangele ukuthi u-Israyeli kwakumi njani kubusa u-Ahabu. U-Ahabu wenzela u-Ashera insika, njalo kunengi akwenzayo okwathukuthelisa uThixo, uNkulunkulu ka-Israyeli, okwedlula wonke amakhosi ako-Israyeli amandulelayo. Right, sikhangelela Amakhosi akuqala njalo ngo-19 verse 1 lo kusiya ku-3. Nanku umpikitsha esoconjelwayo, mfundisi. Kuthiwa kwasokukhonzwani? Izithombe. Izithombe. Kwa-Israyeli. Sehle siyibona icrisis, sokukubi lapha, bese kusenzakala indaba siyayazi, u-Elijah avuswe ayekhuza, abulale labaprofethi bakabani? BakaBhali. BakaBhali entabeni uKhamela. Nanku kuvesi ngu-19 verse 1, sebabulele, kwenzakalani manje? U-Ahabu wasetshela uJezebheli ngakho konke okwakwenziwe ngu-Elija kanye lokuthi wababulala njani abaprofethi ngenkemba. Ngalokho uJezebheli wathumela isithunywa ku-Elija ukuthi siye kuthi, onkulunkulu kabangihlanekele ngokwenzelweyo nxa ngingakubulalanga ukuze kube kusasa, njengoba usubulele abaprofethi. Verse 3. U-Elija wasesesaba, wasuka wabaleka, wayefika eBherishebha yakoJuda, wasetshiya khona inceku yakhe. Right. Nasi impikitsha esoconjelwayo. Ubulele setshela ukuthi lawe sesiza kubulala. Yeah. Kuyakhulekeka yini nxa kunjalo? Ngenxa yokuthi sikhuluma ngokuthi ukukhuleka phakathi kwe-crisis bekohlupho, kuyavuma ukuthi kukhulekeke ngoba kuvele okusondeza kakhulu kuNkulunkulu izinhlupho. Ungabona njengomuntu sehlule ukuthi ukhuleke phakathi kohlupho, nxa kumnandi ungakhuleka uthini? Kodwa ke sikufunda lapha ukuthi izikhathi eziningi uhlupho luyasitha ubukhona bukaNkulunkulu. U-Elijah uyakhohlwa lapho ukuthi uNkulunkulu lo nguye omnika amandla okubulala abantu eneyi-1 bayi-800. Uyakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ufike waphazima waziveza ngomlilo wadla konke okwakusemanzini okungumhlatshelo phakathi phambi kwabantu. Yena engumuntu nje kodwa wabiza izulu lehla ngomthandazo. So la kwakumele ukuthi nxa esethuselwe ngumama, ngumama oyedwa kodwa ubulela abantu abaningi eyi-1. Kwakumele ukuthi abuyele kuNkulunkulu. uNkulunkulu ngithuma umsebenzi wakho sengenzile. Nanku okunye sokungilanda kungiphambanisa. Sibona ubuthakathaka bomuntu lokuthi empini esikuyo kuthiwa impikiswano enkulu, i-great controversy, silwa lo Sathane. So umthandazo uyadingeka ke phakathi kohlupho. Kwamele u-Elijah ayekhuleka kuNkulunkulu amnika amandla, kodwa ke kusweleka kwenhlanhla ungenelwa yikuba ngumuntu abe sebaleka. Lakithi lababukeli lathi sinjalo, umuntu angagulelwa sekhohlwa ukuthi uNkulunkulu nguye adala umuntu lwalayo ogulayo, nguye futhi omnika impilo. Sengisiyabuza kwabanye abantu, kumele ngibuyele kuye kuqala ngiyebuza anginike indlela ngokukholwa. So indaba la yikukholwa lokukhuleka, yikho kumisa umuntu ekukholweni. Yikho kumisa umuntu, kumele aqhubeke. Andlo ungakakhulumi lapha, ungakhangela uvesi ngu-4, umthandazo ka-Elijah uthi, Yena wahamba okwelanga elilodwa engena enkangala, wathola khona isihlahla, wahlala ngaphansi kwaso emthunzini, wakhuleka ukuthi ngabe uyafa. Wathi, kwanele, Thixo, susa ukuphila kwami ngoba angingcono kulabokhokho. Nangu umuntu phakathi kwenkinga. Kuyakhulekeka yini umthandazo? Usekhuleka awutshoyo leyo suicide yini? Ngangcono ngizifile because ngumuntu osedangile. You know? Yeah. Akula muntu oyingozi njengomuntu oyethukileyo. Angadlani, angenza yiloba yini abone ngani ingamsiza. Yikho uthola ukuthi abantu bagcina besiya ezinyangeni ayidliswa ezinye izinto angeke azidla aloba umumo ubulungile. So u-Elijah ulibala masinya ngenxa yokuthi wangenelwa yikwesaba. Esesesaba, nxa usuwethukile ingqondo ithi vikela umzimba ukuthi ungalimali. So kuye wasebona esefile esandleni sikaJezebel, uyabaleka. Now ubusunanzelela phambili umthandazo wakhe wona lwana utshengisa ukuthi uselahlekelwe lithemba lalo obelaye phezu kwentaba uKhamele, ngoba sithi hayi ongcono ngife. Kube sokusithini? Now ungananzelela singabona ngani u-Elijah wayengasesilahlekelwe ngumkhumbulo. Siyakwenza lathi uma usuthe wafelwa usubuza uNkulunkulu kungani mina. Siyafana sebe sesifana lo Elijah, mhlawumbe sokuyikuswela engihlangane lakho khona ukukhonona engikuphayo, ngipha ukukhonona okunjalo ngoba sengingenelwe yikwesaba. Ukwesaba kuyabufihla ubuso bukaThixo. Kanti-ke yikho uNkulunkulu esithi mina ngingamandla akho. Nxa sengisesaba mina somele ukuthi nginikele ubuyimi bami kuNkulunkulu abe ngamandla ami. Ngiyathola amandla ukuthi ngikhumbule ukuthi kade wenzeni emuva, bese ngithola futhi amandla ukuthi ngimethembe. Simethembe uNkulunkulu. Ya, siyabonga kakhulu ngoba siyafika ezigabeni ezinjalo. Kumbe uphendule sithini yena uJehova? Mina bengikhangele laphana ukuthi u-Elijah kungomunye umsebenzi usewenzile, abaprofethi bakaBhali sebefile. Kukhangelele ukuthi lapho azuze i-reward kumbe ngithi umvuzo. Ngomumo njalo bese sibona izinto seziguquka, sokusibuza imessage yokufa. Kunjalo lesikhathi esiphila kiso siphakathi kwempikiswano enkulu kakhulu ukubana imvuzo wethu asisoze siwuthole kumhlaba wona lowo, kodwa sikhangelele ekuzeni kukaJesu osokusondele. Sithola ukuthi ngezikhathi ezinjengazona lezi sonke siyafikelwa yimimo enjengayona leyo, asisoze sahlala siphezu kwentaba. Kodwa kuqakathekile ukuthi lapho siphansi sikhangele futhi phezulu kuNkulunkulu, uzasiphakamisa sibuyele kuzinga lokukholwa ebesikilo kwasekuqaleni. Lapho uyabuphakathi komumo onzima kakhulu. Yikho esikhuluma ngakho ngalezi nsuku esithi thina yi-mental health. Abanengi silokudangala okukhulu ngenxa yemeko yempilo, sicine sizibophela, sicine sisenza lokunye. So kuyadingakala ukuthi sibe ngabantu abafunda ukuba stili. Yes, sime. Sime, uNkulunkulu kaguquki. Beautiful. uNkulunkulu kaguquki. Mfundisi, kwezinye izikhathi uNkulunkulu uyakaphendule khonapho khonapho. Kumbe athule kwangani uyaphuza. Siyakubona la anti lo kukhuleke ukuthi izulu lime lama khona la kuthinta. Wathi line lana. Wacela ukuthi mlimo abakabhali batshona usuku lonke bangaphendulwa, yena wacela kanye umlimo waphendula, wachisa umhlatshelo lwana ephendula khona. So uElijah wejayele ukuphendulwa khonapho khonapho. Nanku-ke sekhuleka, nansi imithandazo yakhe, kuthiwa ingilosi iyabuya ifike imthinte, uNkulunkulu amnikeze ukudla. Athi kule ndlela uNkulunkulu aziveza ngayo lapha engajwayelekanga, engajwayelwanga ngu-Elijah. Ya, yiphi indlela leyo? Njalo kuyabe kulokho kunguNkulunkulu yini? uNkulunkulu nxa usiya ku-Isaya ngo-55 verse ngu-8 lo-9 uthi indlela zami asozenu lemicabango yami asoyenu. Yikho kwasokuseleka lapha kumkhonzi kaNkulunkulu othiwa ngu-Elijah ukuthi abekwazi ukuthi uNkulunkulu lanxa izolo emphendule khonapho khonapho, kodwa ulokhu enguNkulunkulu kulendlela yakhe. So ufika azithulele, amekele angene ebhalwini, ambuze ukuthi uyenzani. Wayefuna ukumfundisa ukubekezela lokukholwa ukuthi uNkulunkulu izolo namhla kusasa kaguquki. Nxa engakaphendulanga khonapho, impendulo uyiphendulile ngoba ukunikile, angikayibona ukayibona. Okumele ngikwazi ukuthi ngikholwe kuNkulunkulu ukuthi ngingakhuleka impendulo ayisimo emele ngimtshele ukuthi anginike yiphi. Ala impendulo yiyo eqondileyo. Angathi mana kancane, mina ngiyakholwa ukuthi ungiphendulile, ungimise ukuthi ufuna ukunginika ngesikhathi esifaneleyo. So Elijah wayengaboni ukuthi uNkulunkulu usemphendulile ngoba umnika amandla okunqoba abaprofethi abaningi eyedwa, wamnika amandla okuveza ukuthi uNkulunkulu nguye kwatshe kumhlatshelo. Wayevele athi ayemela futhi aye kumlimi athi uNkulunkulu nangu umuntu wamdala uJezebeli sengilandelele. Wayezamnika futhi impela ukuthi ungazihluphi, ngizakunqobela impi le. Beautiful. Khangela ummango awuhamba ngemva kokuba esephiwe ukudla laphana for 40 days esendleleni, kutsho ukuthi wayefuna ukuthi abe khatshana lo Jezebel kakhulu. Esesebhalwini usithi uNkulunkulu yimi ngedwa sengisele. Utshelwe mba. Kulezikhathi esibone ngani bonke abantu bayakwenza lokho, kumbe sibone ngani yimi ngedwa lapha, phela abantu bonke benza okubi. uNkulunkulu uthi ngilabanengi Elijah abangazange inkulungwane abangazange bakhothame kuBhali. Ngezindlela waye esikhundleni sokuthi akhulumisane loNkulunkulu, yena useziqathanisa labanye abantu. Thina kudinga ukuthi siziqathanise labanye abantu, ngoba utshilo lapha uNkulunkulu uthi indlela zami asondlela zami. So nxa kuyikuthi ngimethemba uNkulunkulu, kangime laye kungakhathalekile ukuthi eceleni kwenzakalani. U-Elijah kwakumele ukuthi akwenze ukuthi athi uNkulunkulu njengoba ethuluma nto sokunohlupho lapha, right? uNkulunkulu wayezampha icebo. So thina esikhathini esiningi siqala sidinge ezethu indlela. Waqala wabalekisa umzimba wakhe, wazenzela akwenzayo, waze wakhuluma loNkulunkulu ekucineni. Kanti kwamele ukuthi ahle akhulume loNkulunkulu khona lapho. Kakhulu. Izihlobo ezithandekayo, uJehova uNkulunkulu uyobusayo, indlela zakhe asizwe indlela. Kaningi sithatha uNkulunkulu senza ngani lidlozi kundofa. Into kundofa kuthiwa kufitshane, kudla into ezingela sawudo. So niyabuka ufidi kunika khona kwa Ukuze kukunike imali kulento omele uze, but uNkulunkulu uthi indlela zami ayisizi indlela zenu, angiphenduli ngendlela lenicabanga ngayo. So Elijah wayelindlela yakhe ayicabanga ukuthi uJehova umphendula ngalindlela, umele enze. Nxa engasaphendulanga njalo kayisikho. And sizabona ekucineni kwakho uNkulunkulu wayelecebo elikhulu ngoElijah, ayikho into yaphelele la, kodwa agcine sesekhaya. Sike sikhangele indaba lapho imithandazo mandlo kwesinye isikhathi ekhenya ngane ayiphendulwa. You know, uMateyu ngu-7, ungabala uMateyu ngu-7 ivesi ngu-7, lo Johane wakuqala ngu-5 ivesi ngu-14. Uthini lapha uMateyu? Verse 7. Yeah. Celani lizaphiwa, dingani lizafumana, qoqodani lizavulelwa. Yes, uJohane wakuqala ngu-5 verse ngu-14 ethi uma sicela iloba kuyini ngentando yakhe uza kwenze njani? Uza kusenzela. Sizwisisani ngalezi zithembiso zihlobo zami? Kutshoni lapho? Kutsho ukuthi uNkulunkulu ngonjani? uNkulunkulu uthembekile njalo futhi akula mntana angawuphenduliyo. Right. Ngiyabuyela egameni liyana maforo labalibukela balalela ukuthi umlimu akula mthandazo angawuzwayo, ngoba uthi futhi wesa indlebe emafinyezwanga Kunjalo. Yeah. ukuze umthandazo yabantu bakhe abacelayo. So nxa isicela ndiza kuphiwa isiqiniselo sokuthi nxa ucela uyanikezwa. Kwenye indawo thina nxa oyihlo abasemhlabeni lingacela inhlanzi banganiki inyoka, lisho ukuthi mina ngikhona nganika into engayisiyo. Indaba ekhulunywa lapha ukuthi thina sisilela ukukholwa ukuthi sengicele usezwile, sengihle ngibonga, ngiyakwazi ukuthi ngubaba othi ngikhulume laye uyangizwa. So indaba yomthandazo ukuthi akawuphendula, okungaphendulekiyo yikukholwa kwethu. Yena uyabe ephendulile uNkulunkulu, kudinga ukukholwa lokubona ukuthi uphendule ngayiphi indlela, ngikwamukele ngendlela yakhe. Sikwamukele mandlo. Mina ngizwisisa lapha ukuthi ngendlela okufakwe ngayo ukuthi kubonakala sengazathi umthandazo kanjani kawuphendulwanga. Ngithola kule ntando kaNkulunkulu lentando yami. Intando yami nxa ingagobela intando kaNkulunkulu kutsho ukuthi konke engikucelayo kuzayenzakala. Ngibona kule nkinga enkulu yokubana kwezinye izikhathi lapho sisithi thina akuphendulwanga, intando yethu yiyo yabe ingayenzakalanga. Kukanti nga uNkulunkulu besimthemba njengalokhu okwendinyana yethu yokwaziwa ngekhanda, sizwisisa ukuthi wazi isiphetho kwasekuqaleni. So kutsho ukuthi ekuphenduleni kwakhe ubona okukulungeleyo maforo, ukuthi engxenye wena ubucela iWonda Fit kanti yena ukufunela iGD6. So la kathesi wena suzabona angathi kakuphendulwa, kanti uNkulunkulu ulomcabango omkhulu lombono omkhulu wena kuwe okungabonakalanga kakhulu. Kalokho sike sayikhuluma eka-Elijah, isungikhumbuza yena ulokhu ecabanga eduze ukuthi inkinga zala uNkulunkulu khale sikhuluma kanje u-Elijah sesikisekhaya. Kunjani? So uNkulunkulu amacebo amanye amangalisayo. So uma singathobela indinyana yethu bisithi sethembe uNkulunkulu izikhathi zonke, sibe sesithulula okusenhliziyweni zethu kubani? Kuye. Liyakhumbula indaba kaHana? Hana wahlala ekhuleka, kuya kungane kaphendula kakhulu. uSarah lo-Abraham bahlala 25 years. Actually babele 75 years uAbraham wasekhuleka for 25 years. Akutsho ukuthi lapha hayi kuthi 75 yikho athenjiswa khona, but impilo yakhe yonke wayekhulekela ingane ingabuyi. Or maybe wakhuleka for over 50 years ekhulekela umntwana enga. So kwesinye isikhathi kukhanya ngani awuphendulwanga, kalokhu siyilethele ngendlela yethu, wena ufuna khonapho khonapho, angithi be yes. Okunye mhlawumbe okusikhathazayo ukuthi asiziniki isikhathi sokuthi silalele. Alright. Sibuya sile nqwaba yezicelo. Siswele isikhathi sokuthi sike sithule, simbone uNkulunkulu ephendula. uNkulunkulu isikhathi uyaphendula. Mina lokhu ngigijima ngisiyacela into uNkulunkulu okukudala waphendula. Ngiphi umzekeliso, sithi ngicela imali kuNkulunkulu. uNkulunkulu avimba imikhuhlane, umnyaka uyephela ngingazange umntwana esibhedlela, ngingazange ngiye esibhedlela. Umthandazo kimi awuphendulwa ngoba uNkulunkulu kafakanga imali esandleni. Kukanti uNkulunkulu uvimba izinto ezizafuna imali, ezizayiqeda umnyaka waze waphela imali ingaphumanga. So mina lokhu ngiphethe ngapha ngithi uNkulunkulu kaphendulanga, ngathi uNkulunkulu uphendule ngoJanuary. NgoJanuary wavala imikhuhlane, wakunika amandla, hambe esebenza. Hambe esebenza. Imali njani? Right. Yes, umuntu asebenza andive. Right. Kulezixwayiso lapha Mandlo, sixwayiswani lapha. IBhayibhili kulesixwayiso elisinikeza zona ukuthi ikakhulu nxa silohlupho lolo ungazwisisi ukuthi uNkulunkulu akaphendulanga khonapho khonapho. Isixwayiso bani esizinikezwayo sihlobo sami? Yes. uThixo laphana uveza uthina kuMateyu ngu-6 lo 10 laphana. Right. Verse 10. Uthi dingani intando kaNkulunkulu hatshi eyenu. Right. Umlimi uthi aphendule kumele ngithi intando yakhe kayenziwe njengoJesu ekhuleka. Ngingakhuleki into yami intando, ungabe yami intando ngeyomuntu. Right. Ayila lihlo elibona ikusasa. Yeah. But intando kaNkulunkulu onguyodala mina uyakwazi okungifaneleyo. Okuzangenza futhi ngibe inceku yakhe emkhonzayo. Ngoba kunye ngikucela kuza ngimonyule kukholweni. Kumele anginike okuyangishiya ngingumntanakhe. So intando kaMlimu nxa ngikhuleka ngingayichiyi phandle yiyo mele yenziwe ukuze ngale ngingumntanakhe. Right. Intando kaNkulunkulu. Bese sikhangela futhi ukuthi ngifuna. Okunye esikutholayo laphana ukuthi sifuqwa yini ekuceleni. Hey madoda. Kwezinye izikhathi siyabe sile into ezingalunganga esizikhangeleleyo sicela sifuna ukuthi abanye bakhawule kumbe ukuthi ngibonakale mina. uNkulunkulu sengazithulela khonapho. Futhi okunye sinanzelela ukuthi nxa sicela, nxa ungathethelela abanye uNkulunkulu kezwa imithandazo, lanxa futhi kulezono esizifihlileyo esizaziyo, imithandazo yethu singangaphendulwa ngendlela esifuna ngayo kakhulu. Yes. Njalo kunye kudinga ukuthi sibe lokukholwa kuye. Right. Ngoba ukukholwa kuyikho okusixhumanisa loNkulunkulu. Right. Ngoba ithi aluba singelakukholwa singeke simthokozise uThixo. So ukukholwa yikho okuthatha intando kaMlimu kusixhumanise lentando kaMlimu. Kwenza ukuthi nxa sengikhuleka angisakhuleki ngiziphakamisa, angisakhuleki ngikhangela abanye njengomfarisi lwana owathi kangi mina ngingcono kulalo, angiziqakisi, ngiya ngokuzithoba, ngimethemba, ngilokukholwa kuye ukuthi lokho engikucelayo uzangenzela. Kakhulu. Siyabonga bakithi, sithethelelane angithi phela sihlale entandweni kaNkulunkulu, sikhuleke singaphezi. Kunenge okuza kusisiza ukuthi uyazi umpikitshe esilawo ngoNkulunkulu uqhakathekile, uthi uzwisise ukuthi uNkulunkulu onjani. Uyazi nxa ulomngane wakho nxa umzwisisa uyabakwazi, angaphuza ukwenza ulutho kodwa uyakwazi ukuthi hayi uzakwenza lokho, kumbe uza yazanzondo ukuthi kakadobhanga ifoni yami lapho, ngiyakwazi ukuthi hayi kufuna ukuthi ubhizi uzamphendula anyway. Impendulo is sure. So asimeni simele simzwisise sibe mazi uJehova. Okunye njalo kasingayekeli ukukhonza ngoba sibona ngathi imithandazo yethu kayiphendulwa. Right. Silomzekeliso omuhle kakhulu eBhayibhelini nxa sisiya ku2 Samuel ngo12 ivesi linge lika 22 kusiya ku23, uDavida lapha ekhulekela ukuthi umfana asile lo wayemzele lo Bathsheba. Sinanzelela ukuthi wazila ukudla, wakhuleka. Uthe abadala umfana esefile besaba lokumtshela, kodwa kuthiwa wavuka wadla, wenza izinto zonke ezingajayelekanga emuntwini ophakathi kwesimo sona leso. Lathi ukukhonza kasingayekeli balaleli lababukeli, lanxa kungakhanya ngathi imithandazo yethu kayiphendulwanga, kasihlaleni sixhumile kuNkulunkulu, yikho kusilungeleyo kakhulu. Asibe ndobudlelwano sihlobo ezithandekayo lo msindiso wethu, sibe mazi. Siyabonga ukwabelwa lokhu Mandlo. Uyazi nxa ulobudlelwano simazi sikholwa kuba lezimanga ezenzakalayo, le ndlela esizwisisa ngayo ilomahluko. Njalo okunye umlobi akusixwayisa ngakho ukuthi singamboni njengoNkulunkulu okhatshana. Ngoba singambona njengoNkulunkulu okhatshana ukukholwa kwethu kuya kuza kuzadeda. Kasimbone njengoNkulunkulu oseduze. Ngoba ngabakhatshana sizada ukuthi uthi kezwanga, kodwa angabaseduze ngezindlela ukuthi ngikhulumisana laye izikhathi njani zonke, ngesengakhile ubudlelwano laye obubambekayo. Right. Siyabonga sibe niseduzane kangaka. Abafundi bathi bephila lo Jesu, nxa kulento eyabamangazayo yindlela ayikhuleka ngayo. Kuthiwa uJesu Wayethi nxa ekhuleka so wawubona ukuthi umuntu lo ulenkambo, uyamazi lo akhulumisana laye. Abafundi babejayele abaFarisi, ababhali, lama-Sadducees, indlela ababekhuleka ngayo, kutemelezwa, kuphindwaphindwa, kungazwakali ukuthi kuyini. Umthandazo ucine usuphonga uba ngumkhuba nje. So ngolunye usuku bayamlalela uJesu ekhuleka, basebemlanda bathi, Jesu, sifundise ukukhuleka, sifundise ukukhuleka. Angazi mhlobo wami ukuthi mina lawe siyakufuna yini khona lokhu, ukuthi sike sifundiswe ukwenze njani ukukhuleka. Kuthiwa uJesu wasebafundisa ukukhuleka, esiwuthi ngumthandazo wenkosi. Kumbe singakhangela amavesi amabili la, uLuka ngu-11 ivesi ngu-2 usiya ku-4 laphana. uLuka ngu-11 verse 2 to 4. Wathi kubo, nxa likhuleka, alibokuthi, Baba, kalidunyiswe ibizo lakho, umbuso wakho kawuze. Siphe ukudla kwethu kwansuku zonke usuku ngosuku. Sithethelele izono zethu njengoba lathi sibathethelela bonke abasonelayo, njalo ungasingenisi ekulingweni. Ya, ungayithola futhi mbukeli kuMateyu ngo-6 verse 5 lokhu kusiya ku-15. Kulawo esesiwabalile, mfundiso bani, kuyini esingakufunda lapha, mfundisi wami? Ikakhulu sikhangele i-model prayer, ukuthi lathi khathesi singakhuleka sithini. Anti wasinikeza umzekeliso lo, kuyini esikufundayo kukhona lokhu ngeziqa ngeziqa za? Siyabonga balaleli labukeli. UThixo lapha ngoJesu efundisa abafundi usinika ukunanzelela ukuthi umuntu nxa ekhuleka kumele amukele ukuthi lobudlelwano loNkulunkulu. Nxa usithi baba, uveza ukuthi ngiyazazi ngingumntwana, ngikhuluma lomdali ongubaba. So kumele ngimfake ehofisi nxa ngikhuluma laye ukuthi ngithi baba wethu. Kuhle ke ukuthi sikuthathe sikwazi nxa sikhuleka kuNkulunkulu ungubaba, kasoso wethu, asilingani. Ngiyamfaka esitulweni sakhe ngenhlonipho, bese ngikhuluma ke konke engingakufuna ukwenza, ngiqale ngamfaka endaweni yakhe, athi baba wethu. Ulandela sithena igama lakho malidunyiswe, yikwazi ukuthi ulobungcwele, unguThixo ongcwele. Ngiveza ukuthi ngikhuluma laye ngobungcwele bakhe, ngokuba ngubaba wakhe, bese ngizehlisa ke mina ngibe ngumntwana. So ngibona umzekeliso omuhle wokuthi angisoze ngikhulume loNkulunkulu sengani ngikhuluma lomuntu endingana laye kumbe njengomfana nje wenkomo, kodwa kumele abe nguNkulunkulu ongubaba ongcwele, lenhlonipho ngimfake endaweni yakhe. Kuza ngenza ukuthi nxa ngikhuluma ngikhulume izinto ezizothileyo, njalo ngi-addressa ubaba onguye ongumdali. Ongumdali. Buso wakho mawuze. Uzwisisani lapha manje? Ngizwisisa lapha ukulangazelela ukuza kukaJesu, lokubana uJesu ahlale phakathi kwethu ngesiqu sikaMoya oyiNgcwele. Bese nanze ukuthi nxa eqhubeka ebeseveza lokuthi intando yakhe kayenziwe, ukuthi uNkulunkulu uyakwazi okungcono ngezimpilo zethu nxa simethemba. Kukho konke okusehlelayo kasisoze sitholakale sesithuka uNkulunkulu kumbe sesitshiya okokukhonza ngoba lokhu ebesikukhulekela kungenzakalanga, ngoba sizwisisa ukuthi intando yakhe yiyo enhle kakhulu futhi njalo yesifaneleyo ngazo zonke izikhathi. Okunye nje ebobekuthintwe futhi njalo ukuthi siphe ukudla kwethu okosuku ngosuku. Asikhulekeli ikusasa, sikhulekela inamuhla. Siphila kwangazathi namuhla lilanga lethu lokucina. uNkulunkulu uzasinika ukudla physically and spiritual, okwakomoya lokwenyama. uNkulunkulu nguye osinikayo. Kakhulu. Wena ngwenya laphana, mdala wami, wena ohluphana lento zokuthethelela la, uthi yena lapha sithethelele iziphambeko zethu, ufundani khonaphana? Kusincedisa nje ikakhulu nxa sikhuleka indaba le yokuthethelela lokungathunganyelwa ebulungeni? Kuyasikhumbuza ukuthi silomlando wokuthi sithethelele lathi, ngoba kuhle kufake kube ngani ngumgomo ukuthi ukuze angithethelele kumele ukuthi nginjani, ngoba ngithi sithethelele njengoba lathi. Kutsho ukuthi uma sengifika khona ngizathi khwimilili, ngicabanga ukuthi ukhona mhlawumbe umaforo angiphambanisa khona engingamthethelanga khona, so kuzakwenza ukuthi ngimthele ngoba Kusivezela ukubana ukuthi akula sono esizangena ezulwini, asoke singene ezulwini singathethelelwanga. So kuthi ukuthi ngithethelelwe mina, ukuthi lami ngibona ukuthi ngiyabathethelela abanye. So kuyasikhumbuza sonke isikhathi nxa ngikhuleka ukuthi khe nje ngizihlole ukuthi ukhona yini engingamthethelelanga kakhulu. Yes, angasithungamele ebulingweni. Ngoba umbuso ungowakho. Mfundisi. Yeah. Nxa usiya laphana izikhulumi zakuqala ngu-29 verse ngu-11. Yes. Iyaveza ukuthi uNkulunkulu ungcwele. Right. Nguye ongumdali. So ukunqoba lobukhosi ngobakhe, umhlaba lezulu konke ngokwakhe, lombuso wonke ngowakhe. So uphakeme nguye obusayo. So nxa kuthiwa umbuso ngowakhe, ubusa nga emhlabeni nasezulwini, ngoba unginto zonke ngezakhe. So nxa ngikhuleka ngiyamutsho uNkulunkulu kuye, sengicina ukuthi Nkosi, okwenza ngikhuleke ukuthi engihleli khona uyabusa. Right. Lami ngiyisidalwa, lapho khona uyabusa. So konke ngokwakho, njengenceku yakho ngiza kuwe ngizehlisa. Yiko ngimfaka ukuthi umbuso ngowakhe. So babukeli abalaleli, izihlobo zami, siyalikhuthaza nxa singalandela konke lokhu sikwenze nsuku zonke. Iqiniso elikhona, amaKrestu amaningi achitha amathuba emthandazweni. Bayakholwa ukuthi lamandla. Into lamandla kangaka, indawo singayinikezi ithuba, sikhulumisane loJehova, sithole amandla, sibale lezwi lakhe. Ke sikhangele ukuloba kukaDaniel lapha ngomthandazo, indaba yokudumisa, ukucela intethelelo lezicelo zethu lokubonga. You know, kulandelane ngaleyo ndlela uma siyakhuleka. Uyazi si kwesinye isikhathi nxa uphila lo muntu utshona ungocelayo, ungocelayo kuphela. Indlela yokukhulumisana lo muntu imele ibe njani? Indlela yokukhulumisana akumelanga ukuthi ngihle ngithathele khonapho okutshoyo. Uma ulomngane usuku zonke nxa usiya kuye uzocela, kuyafika usuku awuzathe kubona ukhatshana avala umnyango akhiye atshela abantwana ukuthi lithi kangikho, ngoba ungusiphatheleni, uhlala ucela, uhlala ucela. Kukanti ubudlelwano abumelanga ukuthi bube ngokucela. Ukucela kakube sekucineni nxa kuthe kwaba khona, kodwa ubudlelwano kakukhulunyiswane, labelane impilo zenu, mhlawumbe lihlangana lakho empilweni okuhle lokubi. Uma kule kwaba lokucela kakube khona, kodwa kangingazakali ngokuthi lwana ngumacela, kodwa kangibakho ubudlelwano bami ekuthini ngimazi umngani wami abe ngaze sisabelane okuhle lokubi. Kuyanceda ukuthi ubudlelwano buhlakuleleke bukhule. Kuthi namhlanje ngicela ngonxa ukuthi sebakhekile ubudlelwano, umngani wami uyangisiza. Ukungezelela khonapho, kungahlala ubudlelwano buyakhelwe kuceleni, mzwana ngingela ndingeko, kutsho ukuthi lobo budlelwano kambudingi. Yeah. So nxa ngizwa kahle lithi lina uNkulunkulu kaso blesser wethu la. Hayi. Uma blesser ukatshona ucela ukubusisa phela kukunike. Usanenganikanga akusela budlelwane kanjalo uJehova. uJesu yikho ayekufundisa ukuthi hayi asikhulekeni ngalindlela. Asesikhangele ku chapter 9 uDaniel lapha uverse ngu4. Sike sikhangele indlela akhuleka ngayo. Khangela uverse 4 lo 5 nje kuphela. Ngakhuleka kuThixo uNkulunkulu wami ngafakaza ngathi, O Nkosi, Nkulunkulu omkhulu, owesabekayo, ogcina isivumelwano sakhe sothando lalabo bonke abamthandayo, abagcina imilayo yakhe. Senzile isono njalo senza okubi. Sisuke saxhwala, sahlamuka, sayifulathela imilayo yakho kanye lemithetho yakho. Right. NguDaniel le singabala size siyefika kuvesi ngu-19, chapter 4 verse ngu-19. Kodwa ngizaloyisa ukuthi sikwenze ngalindlela. Sike sikukhangele umthandazo kaDaniel. Okokuqala sike sikhangele, uqala nxa iqalisa ngale, uqala ngokudumisa uJehova. Yes. Kuyini esikutholayo esingakufundisa, esingancedisana khona ukuthi mina lawe nxa sikhuleka sitshoni mfundisi Dube nxa sithi dumisa uJehova? Ye, uDaniel usinika isibonelo esihle lapho ukuthi uyamkhuluma amveze ukuthi uNkulunkulu ngubani. Uthi thina nxa sikhuleka singakhohlwa ukuthi silomhlengi wethu. Kumele simfake endaweni ukuthi ungumhlengi, silomsindisi onguye futhi umduduzi. Kumele sihaye lokho asenzele khona esiphambanweni uKristu Jesu. Sikutsho ngoba kuyindlela ngesilungu bathi to reciprocate, ukuvuma ukuthi uNkulunkulu nginje, so ngingumKristu ngenxa yakho uJesu Kristu. So kangimfake endaweni yakho ukuthi ungumhlengi, ungumelaphi, ungumalusi olungileyo, owokuqala, ukucina, Alpha no-Omega. Ngenze njalo ingqondo yami iyabutheka ikhangele kuye. Lesithe esinguSathane kasilamandla nxa sengimfake endaweni yakhe, sengikhuluma laye selilalele. So sokuzaba lula nxa sengisiyakhuluma okuningi ukucela nomboko wami ngemva, kodwa ngimfakile ngamveza ukuthi ungubani kimi, ngilobudlelwano. USathane kasangeni ngoba mina sengifake ukuthi mina engimaziyo ungumelusi, ungumhlengi wami, ungumduduzi, unguye umsunguli lomphetho wempilo yami. Kakhulu. So leyo kuhaya iyavuma yini emphakathini, mfundisi, ukuthi uqalise ukuhaya, nxa sikucelile ukuthi sivulele ngomthandazo? Ngiyakuzwa mafu. uDaniel lapha, sikhuluma ngoDaniel, wayeyedwa la. Yedwa. So indaba yokuhaya ngeyami loNkulunkulu. Emphakathini phela ngicela ukuthi ngikhulekele ingxenyeni yabantu bonke laba. Nxa sengichitha isikhathi senze ngikhuluma lengingakukhulumanga ngikhaya, uthi uyabe ngiyabe isikhathi sokukhuleka ngikhaya. So nxa uwedwa, sizafunda lapho ukuthi indaba yokukhuleka individually ilamandla. Kulapho engimfaka endaweni yakho uNkulunkulu. Nxa ngisemphakathini ngingatsho ukuthi uNkulunkulu umdali wethu, ngingakhulumi into eziningi, kodwa ngimfakile laye futhi ngamhaya ngokuthi ungumdali, sengingaqhubeka ngicela lokho kuthiwa ngikucele nxa mphakathi kwabaningi. Kakhulu, siyabonga Mandloli nelonayo kakhulu indaba yokuvuma iziphambeko lezi. Kuthiwa sivumeni, angithi phela iziphambeko sicele intethelelo. I think lo mfundisi eyithintile, iyavuma yini emphakathini? Ubususichasisela ukuthi sitshoni nxa sikhuluma ngendaba yokuvuma izono. Emphakathini kulokunye esingeke sakukhuluma. Kulokunye esingeke sakusheya ngitsho labangani bethu, okudinga mina loNkulunkulu. Kakhulu. Sinanzelela ukuthi lapha nxa sivuma kasiyenzi lokhuyana esikujayelele ukuthi sithi thina, "Nkulunkulu, sicela usithethelele zonke izono zethu esizenzileyo." Siziqamba njengokuba uyazi, ngimangele lapha nxa uDaniel esithi sixhwalile. Kunzima ukuthi ukhulume into enjalo, ukuthi labantu bakho kasibalaleli. Lapha siyabe sivula inhliziyo yethu, lokho esizazi siyikho khona, ukuthi mlimu okwetshumi sidlile, kumbe ngidlile, kumbe laphana kangihambanga kuhle khona. Lokho kusenza futhi ukuthi simncenge uNkulunkulu ukuthi asithethelele, ngoba sinanzelela ukuthi ngaphandle kokubana asithethelele, umthandazo wethu yiyo leyana ephelela kuthiwa ku-roof. Ngiyake ngizwe abantu besithi kulabanye abalemthandazo ephelela khona. Imithandazo yethu singangabi lamandla nxa silezono esizaziyo, balalela babukele, esizifihlileyo, esingazivumanga, saziyekela, sacela ukuthi uNkulunkulu asithethelele. Uyazi ukuthi uyabunanzelela ukuthi uNkulunkulu amfanelanga. UDaniel lapho wayekubona ukuthi ngalokhu esikwenzi esikwe individually, aphinde avumele lo mphakathi lapha ehlala khona ukuthi khangela kathesi ngendlela incithakalo ekhona phakathi kwethu, uNkulunkulu ngeke asizwe sibili. Kakhulu. Kusidinga ukuthi sizehlise. Vume, siqale sibe right lo mlimo. Elder wami Ngwenya, lapha kule ndaba yezicelo lokubonga, cela ukusikhangelele kiyo nale ukuthi nansi indlela yokukhuleka. Sesidumisile, samhaya, savuma iziphambeko zethu, sokungalandelana. Ye, ngingakafiki khona phana, kulokunye esikunanzelelayo ukuthi umthandazo awulethu uNkulunkulu phansi, kodwa umthandazo uyasiphakamisa thina usise kuNkulunkulu. So nxa sisondela kuNkulunkulu, yikho lapho esibona ukungapheleli kwethu. Yikho kumele ukuthi sinjani, sivume izono. Uma sesithe savuma izono, kulezigaba lapho impilo ebamunyu khona, mhlawumbe lapho esilendingeko khona, yikho lapho sokumele ukuthi sicele khona. Sesicela kuNkulunkulu, kumbe sicela impilakahle, kumbe sicela abangane, ukuthi uNkulunkulu ngicela unike abangane abaqotho, kumbe sicela inotho, kumbe imali, ingcebo. So yikho-ke kumele anti ngubaba wethu thina, nguye ophayo, thina siyizidalwa zakhe. Sesikhululekile ukuthi sicele iloba yini esiyifunayo kuNkulunkulu. Ngase sithe sakucela, bese olobayo uthi nxa sesithe sakhuleka, Nxa sisukume emthandazweni, kasihle sisukume njengomuntu osephiwe, osephendulwe. Singathi siphume kuthandazeleni umuntu ogulayo, sithi siphandle sithi lingatshona. Ngezindlela sesithela amanzi kulokho besinjani ebesikucela. So ngezindlela kudinga ukuthi sicele bese simbonga futhi uNkulunkulu, sibonge sesikhangela ukuthi uNkulunkulu kuyini asenzele khona, kulezibusiso uNkulunkulu asamukelise zona. Ngithi sesimbonga simdumisa ngalokho uNkulunkulu abe esiphe khona. Aluba kulento eqakathekileyo emthandazweni kuyikubonga. Kakhulu. Kuyikubonga. Ugogo wayejala ukuthi ungadluse sesulela phansi njengenkukhu. Kudinga ukuthi nxa sengithe ngamukeliswa ngibuyele baba ngiyabonga, ungiphendule kulokho, ngoba singekele ukubonga uNkulunkulu ngendlela sabe singatshengiseli ukuthi siyamukela lokho uNkulunkulu asiphe khona. Kakhulu kusizukulwane lesi, sizukulwane lesi asibonye. Kuyadingakala ukuthi sike sibonye. Kanti vele sikhulekelani uma uNkulunkulu uyazi kuthiwa lingakabuya uNkulunkulu wazi konke. That is omniscient, wazi yonke into. Ungakaceli uyakwazi lokuthi ufuna. Manje kuyadingakala yini ukuthi ngiyekhuleka yena ekwazi? Kufuneka siphendule okunye kuyimbuzo kuba khona nje ngemthandazo. Sizibuza ukuthi hayi uyakwazi, manje sicelelani? Yeah, uSteps to Christ wayekhuluma lapha noNgwenya page 93. Uthi nxa sikhuleka, mina ime ngisondela kumlimi, uNkulunkulu akabuyi phansi ngoba sengikhulekile. Mina ngiyaphakanyiswa, imicabango lengqondo yami imkhumbulo ikhangele kuye, ngisondele kuye, lokukholwa kwami kuyaphakama. So lanxa esazi konke, ukukhuleka kuyindingo ukuthi ngihlale ngisondele kuye, ngoba ngumngani wami, ngiyaxoxisana laye njengobaba wami. So ukukhuleka ke kungenza ukuthi sixhumane, ngihambisane laye, ngazane laye, bese ngisondela kuye. So okunye futhi okwenza sikhuleke yikuthi kusisondeza kuye, kusinika impilo yokungathandabuzi phakathi kwenhlupho esikuzo, lokukholwa ukuthi nginje ngigulelwa ukhona khona. Kwenziwa ukuthi ngiyabe ngikhuleka, nginje indlala ikhona, ukhona uzanginika ngoba ngiyabe ngikhuleka. So lanxa esazi konke, nxa ngikhuleka kumele ngikwazi ukuthi ngiyakuye, ngixhumane laye, kube ngumntanakhe, laye abe ngubaba wami okubambekayo, njengoba sikhuluma ngomthandazo obambekayo. Umntwana uyakwazi ukuthi kuyadingakala ifees. But iyenelisa ukuba uyacele futhi. Ngenzela ngithi le. Yes. Ukucela uNkulunkulu esazi linyathelo lokukholwa. Ukuthi ngithi baba ngiyakwethemba, ngiyakwethemba, angitsho ukuthi uyalibala kodwa ngiyakwethemba. Ubudlelwano bona buyakheka, bugxile, ngoba ungathi lo mngane likhulumisane kanye ngomnyaka, abukho ubungane lapha. Funa usuthi vele, angithi phela wena cela, yikho cela kusopiwe. Mandlo, uyazi isikhathi esiningi thina siyakhuleka nxa imbiza ixhwatha. So kuyadingakala yini ukuthi sikhuleke nxa kukuhle, nxa kumnandi emshadweni, antalikaxabani lo mpofu lapha, liyakhuleka yini? Kuyadingakala yini ukuthi sikhuleke nxa into zihamba kuhle? Ukukhuleka kumbe ngithi ngikhulekelani Mandlo nxa kuhamba kuhle, nxa kukuhle ngikhulekelani? Ngizwisisa ukuthi ukukhuleka yikuphefumula. Right. Ukuphefumula yinto okumele sihlale siyenza ngoba yikho kulempilo khona. Sizananzelela ukuthi uNkulunkulu siphila phakathi kwempikiswano enkulu kangaka, simdinga ukudlula lokho esingakucabanga. Singakhangela khona lokho ukuthi siphakathi kwempi yona le enkulu, simdinga kakhulu ngesizathu sokuthi kuningi okwenzakalayo okunye singakuboni ngamehlo. Bese sikhangela futhi lengilosi, ingilosi ezingawanga ziyamdumisa uNkulunkulu zimbonge. Kukangakanani thina esonileyo, indingeko esilayo inkulu kakhulu ukwedlula indingeko zethu esilazo kakhulu. Kaningi vele kwakhelwe ukuthi asabe singazwisisi. Sithizela lokho kulethwa uma ukuthi vele umkhuleko esikhulekelayo sekubekile ukuthi indingeko la ukuthi wena ucabanga ukuthi ngikhuleka ukuthi ngicele, athi ezanti ku right, akudingeki ukuthi ngikhuleke. Ukanti kumele kube lobudlelwano. Sikhuleka kubani? Ngikhuleka ngilobani? Ngikhuleka ngaphi? You know, ngwe. Okokuqala vele sikhuleka kuNkulunkulu kubaba wethu. Right. Ukukhuleka ngilobani? Ngiyakhuleka ngingedwa, ngikhuleke ngilemuli, ngikhulumeke mhlawumbe ngisebandleni. Kodwa kuzigaba zozintathu okuningi kakhulu ngingedwa. Ngoba ubungane ayisibo cooperative, asibo bokuhlanganyelwa. Ubungane abudingi ukuthi bukhukhunyezwe ukuze kube khona. So ngilobungane lo Nkulunkulu, asila bungane. Angithi angithi asi kulabanye embaqambileyo aba engingacabangela ukuthi balobungane kade vele kabukho. So ubungane bukimi lo Nkulunkulu bungaba khona bugxile. Nxa sesithe sahlangana ke sesiyimuli, so so bukhulu. All right. Yes, nxa sesilibandla ke sobusiba bukhulu kakhulu. Okusihluphayo ke thina ukuthi ubungane sifuna ukuthi siyebakhela sesise-church. Sifuna ukuthi kufana lo mntwana ulama studies ayekukhuleka mhlana we-exam kukuluyamani uthathe yena lo ngubani. Ukanti buyakhiwa, ngibakha ngingedwa lo Nkulunkulu bese ngibusengela kwabanye. Kakhulu siyabonga. Simele sibe lobudle ikakhulu, siyakhuthaza sihlobo zami, asibe lamathuba sisodwa lo Nkulunkulu. Uzakukhula. Sengikhulume laye uNkulunkulu. Yena uyakhuluma lami yini? Kuyavuma yini? Kuyalaleleka yini? Kulethuba yini lokumuzwa? Uyakhuluma yini uNkulunkulu? Kakhulu. uNkulunkulu uyakhuluma. Balalela wabukeli. UMaforo uletha udaba lapho oluqakathekileyo. Ungabona sihlala sikhuleka siyithi umlimi singamuzwa, kuyasilela. Ngoba nxa ngikhuleka ngikhuluma laye. Ngavula iBhayibheli imbala nguye osekhuluma lami. Sike sakukhuluma kusifundo esidlulileyo. So kuqakathekile ukuthi uhlanganise ukukhuluma lo Nkulunkulu laye ekhuluma laye, ungakhuleki kuphela ungalibali ilizwi. Ngoba leli lizwi leli yilo elenza ukuthi ekukhulekeni okwenzayo aphendule okunye futhi ngembhalo ebhaliweyo. Wena usithi hayi nxa uzaphendula umbhalo usuthi hayi uphendule kudala kade awubona kubhaliwe la. So kuhle sikwazi ukuthi ngaqeda ukukhuleka ngibala ilizwi, ngike ngihlale phansi ngimelele uThixo ngokukholwa ukuthi ngikhulume laye, ngabala iBhayibheli wakhuluma lami, sengilindele impendulo ngokukholwa iyabuya. Kusilela phela abantu abaningi nxa singakhuleka sengijibilika ngithi awuzaphendula. Angila sikhathi sokuhlala ngilalele ukuthi uNkulunkulu uthini lami ukuze ngiyenze intando yakhe, ukuze impendulo ize kimi ngisendleleni yakhe. Kakhulu. Okunye umthandazo vele umuwodwa awuphelelanga. Umthandazo uma uthi uhambe lokubala ilizwi, ukuhamba ndawonye. Kungenzakala ukuthi ngithi ngisukuma emthandazweni ngithi kahle ke ngibale ilizwi, ingqondo yami ithi hamba kuncwadi kaJeremiah. uJeremiah ethi ngiyazi imicabango yami ngawe, eyokuthi ngikunqobise ngingakunjani, ngingakwehlulekisi. Ukanti ngxenye bengikhulekela ukuthi uNkulunkulu ngicela ngilohlupho la. So uNkulunkulu abe sephendula ngombhalo engizawubala, bese ngisimama ngithi uNkulunkulu kaphenduli. So asikhulumi lo bhali thina, uyaphendula, ulendlebe uyezwa. Kulezinto esiziqambileyo mandlo okuluhlupho kakhulu kithi kaningi ningi ikuphi lapha ngitsho khona ukuthi you know ukuthi funa sithi hayi mina ngikhuleke uNkulunkulu uyazi already, la khona ukuthi ngikhuleke yini izikhathi zonke, okuluhlupho ebantwini kaningi. Engibona ngathi kuluhlupho ilona lolo ukuthi silalela njani uNkulunkulu. Right. Ngoba izikhathi eziningi siyaphila impilo engahambisani lomthandazo. Ukuthi ngiqeda khuleka sengisukuma sesiyabukela amandiya ilanga lonke. Right. Sizwile lapha ukuthi uNkulunkulu wazwakala ngokulilizwe okupholileyo. Minengi imisindo okumele siyithulise ezimpilweni zethu ukuze uNkulunkulu simuzwe ekhuluma lathi balalela ababukeli. Singakhuleka asiphileni impilo ezihambisana lomthandazo ukuze simuzwe kuhle kakhulu. Asibeni lenkambo sihlobo zami. Kuqakathekile indaba yokuthandaza izikhathi zonke. Mfundisi Dube, kuyini ongasabela nxa sisijula ngesifundo lesi esikutholayo nxa sifunda sijula? Ngibonga amazwi esiwanikwe esifundweni lapha aka Steps to Christ ebhalwa ngudade kaWhite, ipage 102. Uthi yena uma sicabanga sikhuluma kaningi ningi ngoJesu, sisekele ukukhuluma ngathi Kuthiwa khona ubukhona bakhe buhlala busiba khona nsuku zonke. Alright. So nxa sikhuleka yindlela yokuthi sidinga ukuba khona kukaNkulunkulu kithi. Ukuthi lanxa sengisezinhlupheni ngenelisa ukuba lamandla okunqoba kumele abe khona. So ukukhuleka ukuthi ngisondele kuye abe khona phakathi kwami. So kudinga ukuthi sikhuleke ke kukuhle, sikhuleke kunzima, sikhuleke sithokozile, sikhuleke singathokozanga, ngoba ubukhona bukaNkulunkulu kithi benza ukuthi ikusasa siyinqobe lanxa singafiki kuye, ngoba yena nguye abethungamela. Bese ngibonga futhi ukuthi uyasikhuthaza futhi ibhuku elifana nayo page 104 uthi yena kasiboneni ukuthi uNkulunkulu siyambonga ngoba konke akwenzayo kuvele kuyikuthi uthanda ukuthi sithole impilo. So ukubonga lakho siqeda ukukhuleka kusasa sibe lesiqiniseko sokumthemba njengoNkulunkulu wethu. Kakhulu Mandlo, ungabe ulawo awakho owatholileyo awukugcina lapha? Mina nginanzelela umugca wokucina laphana othi masisondele phambi komdali wethu ngenjabulo enenhlonipho, ngokubonga langezwi lengoma, ukuthi kuyadingakala ngazo zonke izikhathi ukuthi singene emthandazweni obambekayo, sikhulumisane loNkulunkulu, bese silinda sisenza okuyintando kaNkulunkulu. Impilo zethu lobudlelwano bethu loNkulunkulu kabusoze bufane nxa singakhuleka bese siqina ekwenzeni intando yakhe. Kakhulu Ngwenya, amazwi akho ugcina. Sinanzelele babukeli labalaleli ukuthi uNkulunkulu uyaphendula imithandazo. Nxa iphendula kulokuthile kumele ukuthi sikunanzelele ukuthi nxa sisiya kuye sisiyakhuleka siziphatha njani, esingathi kubiza ngesilungu sithi reverence, ukuzithoba. Ngiyanginanzelela ukuthi kwesinye isikhathi sigcina sifike kuthini uNkulunkulu simphathe njengosowethu, ukuthi ngiyakhuleka ngibhodabhoda ngisiyale lale. uNkulunkulu mkhulu, ingilosi ziyawa ziyawa ngobuso. Udinga inhlonipho, kufana lomzali udinga ukuthi umntwana amhloniphe ukuze amphe lokho abe kucela. Lathi uNkulunkulu kasimpheni inhlonipho alayo, bese phezu kwakho konke asibeni lokukholwa ukuthi uNkulunkulu uyaphila, uNkulunkulu uyaphendula umthandazo. Kakhulu asikholweni zihlobo ezithandekayo, asilandelanga inganekwane zikaMvundla loNtelezi. Silo Jehova ophilayo ozwayo imthandazo. Asichitheni amathuba sikhulumisana laye, simuzwe lathi, sibale ilizwi, sikhulumisane lo Jehova nsuku zonke. Akula suku olulodwa lapho umKristu aphephe kulo engakhulekanga. Asibeni ngabantu bomthandazo. Siyakhuthaza ukuthi ibandla leli, amaKristu anilaleleyo, labe ngamaKristu omthandazo. Mfundisi Dube, sicela usise enkosini. Siyabonga, asibeni lomthandazo. Baba wethu osezulwini, siyadumisa, siyabonga ukunikwa insilelani ngokukhuleka. Siphakathi kwakho siyakhuleka, sicela ukuthi Baba usamukele nxa sesinikwe isifundo lizulu ngoMoya oNgcwele. Bana ukukhuleka kuyikukhulumisana lawe, ukukhuleka kuyikusondela kuThixo, ukukhuleka kuyisiqiniselo sokukholwa lenkambo yesiKristu. Bana ke lathi kulesi sifundo usifundise ukukhuleka ngamunye ngamunye wethu, ukukhuleka njengezimuli, ukukhuleka njengebandla, njengesizwe, ukuze Nkosi ekucineni intando yakho yenziwe. Siyabonga, senzele umusa isifundo lesi sichasise ngcono umuntu munye ngamunye, ekucineni sitholakale sisindiswa nguJesu. Siyabonga, siyakhuleka. Amen. Amen.